Story time guys, ngicela mekuthi uhamba ngo-Uber, ngicela uyilalele le video yami ize ifike ekugcineni because ngibone ukuthi angenze le video ukuze ngi-alerthe abanye abantu ukuthi bebe aware of izinto esihlangabezana nazo nezenzekalayo. Because mina today kwenzeke into strange, mhlampe kwabanye abantu kunormal, mhlampe ngiya-overreactor or kanjani angazi, but kumina kungithusile well because into ebiqala ukwenzeka kumina and ibi-shady and ayingichazanga, like ingithusile kahle kahle. So into eyenzakalile this morning, bekade ngihamba nje esontweni, nga-requesta. So uma ngi-requesta ubhuti ayi-accepte i-ride yami, afika azongipick up. Ngalesikhathi esasendleleni ezongipick up, ithi we on our way to i-destination, like la ngiya khona sendleleni already, usengipick uphile yabo. So mase esefika ngimbuze ngithi mina hayi bo bhuti, why ithi usesendleleni eya la engiya khona because ngiyesontweni, why ithi we already on our way to church while usazongipick up endlini? And then mayefika yena apress ngazuthi uyayiqala i-trip yethu kanti ithi uyayifinisha yabo. Mase kumina kungena i-message from Uber ukuthi i-trip isiphelile and ilo mase kuthiwa it's shorter than expected yabo. Ngiqale futhi ngibe curious ukuthi hayibo kanjani manje, cause yena uthi kuyena ku-right but kumina kulokhu ngithola yabo ama-message. Mase ngiyamtshela ngithi maybe bhuti nansi ithi kumina i-trip yethu isiphelile kodwa ikhande sizosuka la. Athi hayi angazi ukuthi wenze njani lapha efonini yakho yabo. Okay fine, ngilokhu nginaleyo nto lokuthi kwenzakalani. Athi mina uyazi ukuthi siyaphi nendawo, ishiyazi nakumina la sekuvele ukuthi isiphelile i-trip yethu, uyazi ukuthi siyaphi nendawo, ngicela ungidirect, ungipha ama-directions. And I'm like, ngicela unavigate lapho la siya khona yabo. Athi ngikaza khona ukunavigate because u-online angeke uvume, ngicela nginavigate mina. Fine, nginavigate. Ngisa-navigator, sisaphuma-ke ku-estate engihlala kuyona. Then muza la ku-estate uzongipick up, ungena nge-code, bengimsendele i-code ukuthi angene, then mase usuphuma bayakuscan uphume. So yena sesegate-ini sebethi bayamscan ukuthi aphume, amscan ama-security ingavumi, bamscan ama-security ingavumi again. Mase bayambuza ukuthi but sicela ukubuza ukuthi ungene kanjani because lana siyakuskena awu-pick up kwi-system yethu. Athi ngingene ngale and loya bhuti angazi ukuthi wenze njani, but oyimuphi ubhuti ongingenisile because kufanele ngabe ama-details akho onke ayavela lana while mesikuskena. Athi akazi yesho ukuthi mistake yenziwe i-security limngenisile. Akaze kwenzeka ukuthi umuntu angenela ngaphakathi kwi-estate ehlala kuyona ungaskenwanga, usebenzisa i-code then mayakuskene ungene, mase uphuma bakuskene yonke ama-details akho avele mase uyaphuma. Kumina click ukuthi no man, this guy kade ezongipick up, ithe we already on our way to ku-destination yami. And then mase sengipick upile isithi sesifikile ku-destination of which besingakafiki, besingakasuki ukusuka. And phinda futhi egate-ini akwazi ukuthi ungene kanjani lo muntu lo. Bathi okay fine, cela usinikeze i-code ongene ngayo abuke mina. Mase mina ngiyisho i-code, bathi umuntu ohamba nayo umpick up e-block 24, e-block ohlala kuyona. Athi ya ngimpick up khona. Ayi ngehlisa iwindi ngibuza ubhuti ngithi bhuti ngicela usondele ngala i-security sikwenzakalani, angichazele ubhuti ngimtshela bhuti mina already vele le ndlela yethu angisayiqondi vele because this guy ngalesikhathi ezongipick up ithi we on our way to my destination. Then mase ngipick upile isithi isiphelile, isifile la siya khona. Kuyaba manje futhi la egate-ini akulento nje akwazi ukuthi ungene kanjani, like uthi kube ne-mistake azamaningi ama-mistake kuyena yabo. Kube khona into esimina ntombazane jump kule moto because there's no way like usunga ignore ama-red flags amaningi kangaka. Ngijump
ngiphume ngimtshele bhuti Ncese ukuwestela isikhathi sakho, but it's fine, you can go, ngizo-request again. Alentuze ahambe kubhuti wabantu, angibuza mase kuthi senze njani, simvulele noma singamvuleli, because phela abakwazi ukudedela umuntu bazongene kanjani. Ngithi mina it's fine, muvuleleni aphume. Then mase kuphumela enye security-ke ngaphakathi-ke elinye seliyangibuza usikwazi ngani, singiyamchazela-ke sisuyaphi, ngithi angiye esontweni. Athi ayi my sister, shuthi ngokuya esontweni hayi uNkulunkulu wakho uhamba nawe, because it's strange lento eyenzakalayo. So nje guys, ngifuna ukunitshela ukuthi ngicela nibe wash, like nibe niqaphele, like izinto ziyenzeka la ngaphandle. Angazi nami ukuthi mhlambe ukube zonke lezi zinto ezenzakalile ngabe kugcine kuphelele phi ngami, I don't know, mhlambe ngiya overreact, I don't know, mhlambe ube nenkinga noma angazi ngingachaza ngithini, but kumina bengiqala ukuthi kwenzeke into kanje, ukuthi ngijwayele impela ukuthi ngirequeste, mengirequesta angibi nenkinga kanje. So namhlanje bengiqala ukuba nalenkinga, and into nje futhi eyenza ukuthi ngithuke kakhulu ile ukuthi mase sebethi bayamkhipha egate akwazi ukuthi ungene kanjani. So guys, ngicela nibe careful, nibe safe. Thank you. Ngizozama ukuthi ngithola ama-details akhe lo bhuti ngiwashare, I don't know ngiwashare noma ngingawashare, ngicela ukuzwa ngani.